izinto zami elokishini they never quit the mission intembi yashisa khawutini khanda lephuma embizo izinto zami elokishini they never quit the mission intembi yashisa khawutini never give up no makalaba we Imbulele kanjani manje ngithe ngimbulele noma ufuna ukwazi ukuthi ngimbulala kanjani ufuna ukwazi ukuthi ngifake ummese ngofaka emqaleni ngokujikisa kanjena ngotsaza igazi engathi ipipe lompompi liphukile liqashukile ngiqashule yinto ufuna ukuyazi le ufuna ukwazi ukuthi ngiphethe ihlo lakhe khipha ihlo ngifaka la Khuzana uyazi into oqinile manje phela lo muntu akaqhumanga etshene unabafowabo unodadewabo unobaba malume unoyise wena uvela uyahlukanisa nje umphefumulo womuntu nenyama umdabulisa amafu kalula kanjalo yabasaba yini hey man yabasaba awusuthambile malume Khuzana usuthambileke manje ke ubacikile usudwe izingane angazi ngizoyithini indaba yakho hayi angisazi ngikwazi Khuzana uye kube sichonchwangu enza bochongozela isasebenza iqobo sidalwa into ezokwenzeka uzofa akusaliwa physical manje okay manje sokwenza abantu balwa ngomoya abanye balwa ngomapeni abanye balwa ngamaphepha balwa ngesikole abanye kodwa uzochongozela la Uchester ilokishi lonke lela awusesikhuzana manje wena tshela mina ke mase kunje senze njani iqinaka okugcina ngikusiza okugcina qi ya sobafaka umkhofi yakadlela khofi yakadlela